Akusiniswa amahlezo lapha emva kombhobho. Akuphuzwa corona lapha. Ehla nasezatsi ngikubingelele phongomukele emukele emakhaya kuSimanzonzo lapho songulethela khona indaba zamaskandi esuke hamba phambili nefence isikhathi ngaphandle ngomosha isikhathi emukele emakhaya kondotsela indawo zokuthi sokuningi ukuphawula emva kokuthi umfokabiyela uquality waziwa kakhulu ngokuthi uyinxusa phinde futhi waziwa ukuthi ubiyela oyisiqumama la emculweni lamaskandi usekhipha kokuqala ke singing track sokuningi ukuphawula abantu abaningi bemgxeka ngempela ukuthi ube right ngempela umfokabiyela egxile kakhulu ezipahleni ebe yinxusa kunokuthi acule njengoba besho ngempela ukuthi cha lento ayiculile is not sebebaningi abantu kodwa omunye wabantu osephumele obala ngempela wamgxeka wazowenza ngevideo uSmomoza usho ngempela ukuthi cha ngempela ke ubiyela phela utlahlathile ngokuthi ecule njengoba uyasho ngempela ukuthi cha akekho ngempela emculo lamaskandi ucula nje into engekho into ayiculayo is not uzowasho ngempela ukuthi uhamba nje enyaweni ezifanayo noPatrick Mfowethu uPatrick Mfowethu uzokhumbuleka ukuthi umuntu ngempela wahleka uyoboboka abantu besho ngempela ukuthi uyabhimba ushilo ngempela noSmomoza uthi cha lento le eculwa uquality is not abantu abaningi bazoyibuza ukuthi lo muntu lo oqhamumisegxeka abantu ubani uSmomoza uzokhumbuleka ukuthi engomeni umuzonaka kaMgqumeni khona lapho esho khona ukuthi ubaba kaSibonela akasabuye ekhaya ubaba kaSibonelo ke uyena uSmomoza lo abantu abaningi cabanga ukuthi sebamkhumbula ngempela manje ukuthi ubani uSmomoza uSmomoza ngempela ke umuntu oyibiza ngokuthi uyena oqondisa abantu la Maskand ugxeka yonke into ephinde futhi ayivume noma athi into aqhubele phambili right la emculweni lamaskandi ngokusho wakhe ke uyibiza ngobhekeni bukele emakhaya ukuthini uPaula kwakho ngabe usuyizile le ngoma yakhe uquality ngabe uthini ngayo wena ngabe ngempela uyiphasisa or is not ake hlangane ngokuzayo ke sengiphathele indawo zamaskandi till next time siyabonga Ntiyonakala ngoPatrick Mfowethu umuntu wayefuna ukushawa uPatrick Mfowethu wanika abantu isibindi sokuthi bengacula nabo umuntu wayefuna ukushawa uPatrick Mfowethu lona angazi noma ukhohliswe legenga adla nayo icorona leyasejulisi yathi cula sokweseka bana cula biyela sokweseka akusiniswa amahlezo lapha emva kombhobho akuphuzwa corona lapha